ngoba nakho lokho kukhona amaNazaretha. Kukhona nakho lokho ngoba umoya walaba bantu abanye bawokhokho be nabanye bawoyisomkhulu be. Njengoba abahlubu kanje sebemlandele uShembe babuyela etwaleni, abanye babuyela emthini, abanye babuyela kulokho uShembe ayibaphuze khona. Akunakwenzeka ukuthi bathi mabehamba emhlabeni bangena ephakameni noma bakhona uNkulunkulu abahawukelayo, kodwa akukwazi ukuthi bangakanani phakathi kwabo. Kukhona abanye abasalayo abangangenanga ephakameni ngazo lezo zonke, babuyela kuzona uShembe esebakhiphile kuzo. Uma ngabe bengangenanga ephakameni ngamhla behamba emhlabeni, benze njani? Njengoba banizele ningabantwana babo, abanye bangabantwana babantwana babo, umoya wabo kulezi zono abase bebuyele kuzo bangeke yini basondele kini nawo? Uma ngabe besondela kini nawo ngeke ikwenzeke nitholakale seniseyintweni ezingafanele, ezingavumelekile ephakameni, ngoba umoya wabo sewunamathele kini. Ngikhuluma ngabantu ababe ngamaNazaretha, abazali benu abahamba emhlabeni, abanye sebahlubuka, nabazali babazali benu baphuza utshwala, abanye babazinyanga, abanye babazangoma. uShembe ayefike wabaphuza khona konke ukuthi ngoba basegazini lenu lowo moya wabo kulezo zinto ababezenza ezingafanele, ungeke yini kwenzeke ukuthi ungene kini nizithole nani senaphuza utshwala, senaba zinyanga, senaba izangoma nokunye. Ngoba anisho lutho ngabo, akukho lutho enilushoyo kuNkulunkulu ngabo. Nanezinto enizishoyo makuthuke kwenzeka nakukhuluma okunye, kuye kube yilowo muntu osehluphekile ngoba naye ecindezelwe ukugula, noma icindezelwe ukuhlupheka kwezingane zakhe, noma yini lesuke imhluphile. Uba yilona langa ke omuzwa ngalo efika ezonikela umuzwe ethi nikelela uyisemkhulu, nikelela ukhokho wakhe, nikelela noma ugogo wakhe, kodwa ngaphandle kwalokho akho lutho eniye nilikhulume kuNkulunkulu ngakho. Mhlawumbe noma kuyenzeka ngaze kwenzeke ngelanga elifana naleli, mani ngizwe ngikhuluma ngakho
thuka kwenzeka ke umbona umuntu omunye efika ethi uzonikelela uyise noma uyisemkhulu noma ubani lo amnikelela, kodwa ngale kwalokho akwenzeki. Ngingaphathi ke abantu abanye abangakaze bembona uShefa athi efika lapha kulelizwe lakithi babe sebahamba, kodwa bahamba nezibopho zamacala ababewenzile, ukuthi bona njengoba nithi nilandela uNkulunkulu niya ekuphakameni, bathini bona mangabe benibuka ni lapha ekuphakameni? Ngoba bona abanye abangenanga ekuphakameni, bafike baboshwa ngalawo macala, abaze bavunyelwa ukungena khona. Bathini ma benibona ni lapha ekuphakameni nembethe ingubo emhlophe ulobu ubungcwele enithi bukhona kini? Kungeke yini benamathele kini ngoba igazi labo likini negazi lenu likubo? Ngeke yini kwenzeke maNazaretha ukuthi behambe benamathele kini noma benamathele kubantwana benu? Enizothi niyakhuluma nabo ngendaba sekuphakameni bengayizwa kahle, ngoba kukhona abantu abahleliye ezinhlizweni zabo, abahleliye indlebeni zabo, abangayazi lendlela enihamba ngayo enyameni yabo, abangakaze bengeniswe kuyo nabayihlubukayo. Amacala abo okuhlubuka nawe zono zabo angathethiwe kuze kube namhlanje. Ungeke yini kwenzeke lokho? Mina ngiye ngibone sengathi okunye kulapho ukhona indawo enjengaleyo eningayinakile. Abanye benu ezohamba ihambe ibajabhise. Uyajabula namhlanje uthi emzini wakho kugcinwa isabatha, kodwa uzonela uhambe mhlale leli sabatha kuphela.